Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Happy New Year. Happy New Year mbukelo wempunga yesintu TV. Ngiyimpunga yesintu ake ngiqale nje ngikufisele izilokothe ezinhle mbukelo wempunga yesintu. Ngikufisele konke okuhle ozifisela kona. Siyazi ukuthi ngonyaka ophelile kunomuntu obefisa ukuthi alekeleleke kwinkinga abhekene nayo. Kwangenzeka. Mhlambe ke kulonyaka isona isikhathi sokuthi usizakale. Ngifisa sengathi ke bonke bafowethu abangasizakalanga ngonyaka ophelile kulonyaka bangasizakala. Ingakho ngithake ngihambe nginqamula amazwi ngoba ngiyawanqamula amazwi. Mina umuntu noma ngasifihla kanjani ngimlanda lapha ethi uzifihlile ngithi woza la. Hamba nondaba ezitha namhlanje. Baba, Magebe umkhulu. Siyaphila baba. Niyaphila. Nazo. Abantu abaningi bazozibuza bathi hayi ngeke impunga yesintu. Nabantu madoda abathi bazithubusile yabavundulula. Hayi kunjalo baba. Uzowafika kwaNongoma baba. KwaNongoma phansi kwaNongoma. Ehlala Nkosi. Phela mfowethu bengingeke ngingafiki kwaNongoma ekubeni ngikwazi ukuthi uyagaya. Bengingeke indaba ezithi ngingasondeli ngikwazi ukuthi uyagaya. Yabo nje kuba ngivula ngawo. Yebo baba. Ingoba ngazi izinto ozigayayo indaba ezithi. Siyathokoza kakhulu. Manje kubalekile abantu abaningi bafuna impumelelo. Yeah, awu. Kodwa impumelelo indaba ezitha bayifuna nje banezinto eziningi ezamabibi abanazo emzimbeni. Kunjalo phela. Mhlambe indaba ezitha sizoqhubekela phambili. Sengikwethulile ukuthi indaba ezitha kodwa bengingathakasa mina ngiyimpunga yesintu nombukelo bengathakasa uma ungazethula usichazele ukuthi lokhulumayo usibanibani wakwabani odabuka endaweni ethile usebenza umsebenzi othile uyinyanga uyisangoma wathwasa wathwala ngoba kuyathwala manje Akuyathwala impela. kuyathwala kakhulu masikhuluma ngoMageba ubani uMageba Mina bangazi ngomaphica bangibiza ngomaphica. Bangibiza ngomaphica ngokaNongoma enkunzane ngizalwa eBhanganoma kwaZulu eBhanganoma emzini wenkosi. Ngizalwa ingane yenkosi ubaba uzalwa inkosi uPhumanyova. Yebo. uPhumanyova uzala uBhokwe. Ubhoko uzala uyibhebhu kamaphithi. Usimagadonga bangamhlaba bahlaba umbhatangi takedukwe nabaqulusi ngoba idukwe nabalandikazi. Umagwaza iqhube isekhakhonini kwaSothondosi. Awusuka manje. Uyena ke waziwayo uyibhebhu kwaZulu okwakuyiqhawe la kwaZulu. Ikhakho mama lami ke kwaDlamini. KwaDlamini khona kwaNongoma. Yeah. Mnewethu ngiyacabanga ukuthi usuzichaze kahle kakhulu. Umbukelo wempunga yesintu useyazi ukuthi ubani lo impunga yesintu ehleli nayo. Usimo sezulu yamasimo sezulu. Phela isimo sezulu nawo udaba kwaNongoma. Awumakhelane wami isimo sezulu la phezulu yena la ngezantsi. Awusuka madoda. Lapha ngasesigodleni kwakhangela amankengane. Okusho ukuthi ke manje umuntu oke waya kusimo sezulu angakwazi ukuthi uma indaba ezithe senza ungabonakali kahle ahamba ekusimo sezulu kunjani impela siyasebenzisana kakhulu isimo sezulu mawuthi naye khona sekumxakile uyafona Mageba naku sengixakekile awukwenza ukuthi nami khona kungixakile ngiyafona isimo sezulu khona ungahambi kahle ukhuphuke ndeduze lapha phezulu yabo ngoba phela mnewethu kuhle vele ukuthi manabelaphi bendabuko kusetshenzwe ngokubambisana ukuxazulula inkinga yomuntu. Ungafuni ukuba yiqhawe wedwa ndaba ezitha. Yebo kunjalo impela kuhle ukusebenza ngokubambisana. Ndaba ezitha njengoba mnewethu ngikubizile la kwimpunga yesintu.
ngiyakholelwa mina kakhulu ekutheni abantu bayayifuna impumelelo. Ayafuna kakhulu impumelelo. Kodwa abantu babefuna impumelelo ndaba ezitha uthola ukuthi banamabala abangawaqondi abanye uyabona. Ayikho into ebaluleke njenganokuthi umuntu ezophuma yakofesa kodwa kube khona izinto azitholayo ezizokwazi ukumlekelela ukugeza ukususa amathunzi njalo noma esefika abonakala yabona nje thina masifika ndaba ezitha athi kuyacaca masifika kumele kucace impela masuqhamukile nje uyijongo la kwenu noma uyintombi yakwenu kucaca manje ndaba ezitha ongitshela ukuthi yini osiphathele yona la ngiyabona la ukuthi uphethe la umakhuculula uthi umakhuculula mhlawumbe ngakusithathu sibeke lana ke la into engeke ngiyenze uma mina njengomaphica ngizokusebenza noma ngizokulapha ngiqala la kumakhuculula because awukwazi uqala indlu ungayenzanga ifoundation ngiqale ugubhe ifoundation le ifoundation yempilo le yabo isekelo sempilo le umakhuculula because kumele uqale ugeze la ekhaya yabona into eqala ngayo la ekhaya qale ngigeze uhambe emfuleni uyogeza noma mama ungayake emfuleni uhambe ngaphandle ekhakini ugeze before usebenzisa into za la ekhaya ngeke nginginike nangu unhlanhleni nginike into yenhlahla ungakazi umsebenzisa umakhuculula akageza yabo because uzofanele singiyadlala into emele ngiyenze mina mele nginike umakhuculula kuqala ugeze ngomakhuculula then ngemasuza la kunhlanhleni mawukuthi umuntu onebusiness uzofika uthatha umakhuculula ugeze masuthatha ubani uthatha unhlanhleni kuze phela lethi inhlahla ngithi manje ufuna inhlahla uthatha unhlanhleni ugeze ugqume uphalaze yabo masithatha nasike isibunge semali mawuthi umuntu webusiness uthatha nathi isibunge semali usiyaqhuma usiyageza uyaphalaza uyakhuluma uyacela ucela imali yabo before nje emsebenzini uyacela ucela imali ndaba ezitha uyabona mina nje kuba ngihleli la ngumlomo wababukeli bempunga yesintu ngizobabuzela nabo basazoqhubeka bazibuzele kuma comment umakhuculula uthe uyena uqala nje la ekhaya unosithi yabo mawuthi uza la ekhaya umakhuculula uthatha hayi ngiyaxolisa because ngifuna mina mangenza into ngibe neshow because angifuni ukwakha indlu ngiyakhe nje phezulu kumele ngigubhe ifoundation kunjalo ngisuse yonke into kuze indlu iqine Magela kunomuntu la ozofisa ukwazi ukuthi ngiyamuzwa impela uMagela kodwa mhlambe yiziphi izinto ongagaranti okanye ongaqinisekisa ukuthi umakhuculula uyazisusa umuntu makhuculula uyasusa isilwane mhlawumbe wafaka isilwane mawukuthi mhlawumbe walala nomuntu kanti umuntu ade esejele wabuya wangagezwa anhle mabhada yabuya ethi ngokuwena makhuculula uyakususa lokho uma ukuthi umuntu wesifazane wakhipha isisu noma mhlawumbe kwenzeka iphuthe noma wakhipha ngamabomu umakhuculula uyalisusa lonke leso sinyama leso mawuthi wabulala umuntu example mawuthi wabulala umuntu wangagezwa umakhuculula uyayisusa yonke leyo nto le kuyenzeka baba ulale nomuntu kanti ngayizolo ade lale nomuntu owabulala kanti lawo umuntu ophuma ejele kade lale nomuntu ophuma ejele onke lawo mabhade eza kuwo wena waza ngithi so umakhuculula ngoba siqala ngomakhuculula sesikususa lesi sinyama ongasazi wena uthi wena uclean kanti awazi yabo ngoba phela nathi sihamba silala mhlawumbe silala kodwa umakhuculula uyakusiza ukususa yonke sonke lesi sinyama lesi ndaba ezitha uphinde wabalula la indaba yesibunge semali okuwukuthi uma usudlule lapha kumakhuculula usuke usungakwazi ukusebenzisa usungakwazi ukusebenzisa isibungo semali isibungo semali uma uthi unebusiness mhlawumbe endaweni yakho uyachela ngaso kodwa before uchele uqala ugqume ngaso ukuze kube ilento phela ingene nakuwe egazini uyaqhuma ngaso uyaphalaza ngaso uyachela ngaso endaweni yakho yebusiness then uzobona ama customers oyizela ndaba ezitha kunomuntu la une tuck shop kodwa le tuck shop yakhe uqashe omunye umuntu umbuzo kanawo ubani ozoqhuma uyena umnikazi we tuck shop noma lo muntu lo odayisayo phela megqumele umnikazi we tuck shop uma ukuthi nalo dayisa uya phela kuyenze nje umuntu akawusebenzisa umuthi yabo uthi yena akawusebenzisa umuthi uzovuka wena ekseni uchele e tuck shop yakho anti vele tuck shop ibiza igama lakho inyanya zakhona la ekhaya ngithi ezakho lo muntu okhona uze ngokusebenza so wena kumele ugeze ngalesi siwasho ugqume ngalesi siwasho uchele la emsebenzini wakho ndaba ezitha kukhona omunye umuntu ngoba phela imali siyayithanda ndaba ezitha konje ube sezwile ukuthi sibunge semali lesi yebo uzogijima athatha umakhuculula
umkhuculule bese athathe sona isibunge lesi sani semali. Kungabe mhlambe indaba ezitha njengoba lo muntu lona esefika manje ezothatha isibunge semali engenayo into eyibhizinisi. Sizomsiza yini yena okuku ngoba phela abantu sinenkinga la. Umuntu ugijima enyangeni athatha imali okugcina athenga isigubhu. Uzoyithatha phi imali manje la ngifuna ukwazikela ukuthi uma kufika umuntu onjalo la kungabe umuntu onebhizinisi kuphela osizakalayo noma umuntu obhejayo noma kanjani. Abo mawuthi umuntu obhejayo iyakusebenzela lento usuwini. Mawuthi umuntu mhlawumbe ongenzile kuyakusebenzela ube nenhlahla yemali nje. Uthi uyahamba uphiwe imali, uthi uyahamba mhlawumbe ucosha imali. Yabo uthi uyahamba uthola umsebenzi. Anje umsebenzi khona ungena imali phakathi. Yabo. Kuda nakho ukuthola umsebenzi athi agcine nizosebenza uhole. Yabo. Kodwa ngempela sigarantiwe for umsebenzi leso susiphethe njengamanje. Inhlanhleni. Inhlanhleni ke siyavula ke uma uvula kuvaliwe lesi. Uthiwa kuvalwe kanjani? Senza umakhuculula mase ungena enhlanhleni. Mhlambe indaba ezitha sesizophetha mne wethu. Zisetshenziswa kanjani lezi zinto? Umakhuculula uyakwazini ukuthi mhlamba agqume aphalaze noma ugeza ngawo emfuleni ohambayo noma kanjani. Ngicela usithathe usibeke ukuthi zisebenza kanjani. Ziyasebenza ngaphakathi ekhaya noma zisebenza ngaphakathi ekhaya. Mhlambe siqale lapha kumakhuculula ukuthi umakhuculula yena njengoba esusa izinyama, amabhadi, izichitho, izilwane usebenza kanjani. Makhuculula nje mawusaqala usebenzisa uthola inyongo yenkukhu. Uthola inyongo yenkukhu uhamba uyogeza emfuleni. Hamba ugeza emfuleni ohambayo. First time nje mawuqala ukusebenzisa. Hamba ugeza emfuleni ohambayo. Mase uyabuya ke ekhaya uzosebenzisa 3 days. Usebenzisa 3 days uyaqhuma, uyageza, uyaphalaza for 3 days. Then uma usuqedile for lo 3 days mase ungena la kunhlanhleni. Ungena enhlanhleni usushaba usushaya 7 days enhlanhleni. Uyaqhuma, uyageza, uyaphalaza. Mase uyahamba kuyobangena. Mase uyahamba uyobangena. Uma usungena uthola nali ibhodlela lemali leya. Uthola ibhodlela lemali noma uye emsebenzini noma uya kuphi uyahlikihla nje ezandleni ungathi yagcoba gcoba ebusweni then uhamba uyobangena. Uyobangena ebhizinisini yabaqabela manje. Omunye umuntu indaba ezithi uzobuza ukuthi le bhodlela leli lemali ngoba manje uyezwa ukuthi into manje lena eyisigqaba futhi uyayibona ukuthi ngabe mhlambe unesize ekutheni uthola imali kuphela noma mhlambe iyakwazi ukukulekelela ekutheni uma mhlambe unenhlolo khono bese ukwazi ukuthi ikulekelela ukuthi phela mhlambe uthandeke lapha ugcina uqasheka. Iyakwazi ukulekelela kakhulu ngoba angisabo lokho kuwinzika lokho. Lokho kuwinzika uyakubutha ngothi ucabela. Ucabela kuze phela imali izi. Mose uma uthi usebenza ngebusiness. Mhlawumbe ukhona ibhizinisi onalo ama customer ayeza lapha yangena. Abantu bayakuthanda. Vele ngeke abantu bekunika imali bengakuthandi. Kumele ube negazi kubantu. Yabo. Usudlulile kuzo zonke lezi washo lezi. Ngeke ukuthi usuka nje ungakazi umthola umakhuculula ungakazi ugeze usuke ibhodlela lemali. Hayi kodwa kubona impela kuhambe. Fana nokudlala ngoba phela kafana abantu bazoyibuka nje umuntu onesidima. Ndaba ezitha. Kunabantu la ndaba ezitha. Uyafisa manje ukwazi ukuthi kungabe mhlamba bukhona ubungozi. Ngoba phela amafutha ndaba ezitha abantu bagangele kathina namuhla. Mhlambe sothi kanti amafutha lawo mhlamba umuntu. Hayi lutho iphephile ndaba. Iphephile kakhulu ngoba nje lokho kwenhlahla. Okwenhlahla. Akusona isithwalo, akuzona izilwane, okwenhlahla. Kunensizwa la yakakhoza, yakakhala ngokuthi okugebhodleleni nje isigubhu. Hayi lutho akusona isigubhu. Akusona lesi. Isigubhu sijule kakhulu isigubhu. Lokho nje hayi inhlahla nje kunethi inhlahla ukuthi ukwazi ukuthi uqabe kanjani. Uqabe na kubantu ubukeke kahle ube muhle. Mawuqhamuka nje udayisa abantu beyithanda into yakho. Okusho ukuthi umuntu indaba ezitha onebhizinisi, umuntu onetafula, umuntu ozisebenzayo uyamkhuthaza ukuthi ayithole lento njengekhombo noma angakwazi ukuthi ayithole ngokwehlukana. Uma uthi akanawo amandla ngaleyo ndlela ngakuthola manje kodwa ukuqala ngeke nginike mina ibhodlela lami umakhuculula ngawuthathanga. Okusho ukuthi ziqala la iqala kumakhuculula umakhuculula uyena indlela ezala eyiwasheni zala ekhaya. Uqala kumakhuculula sungeza mhlawumbe enhlanhleni uze kumali eningi uze ebhodleleni. Yabo.
abonje makuyikhombe la ngingaba right khona kakhulu makuyikhombe kodwa phela uma uthi awunawo amandla ungakuthatha ukuthatha umakhuculula uthathe kwenhlahla ngoba phela sifuna inhlahla ngithi kunjani ngeke nginike umakhuculula nginike ibhodlela kumele uqale phela ususa amabhadi lawa uthola into yenhlahla into uthi uthandeke kubantu Ndaba ezitha ingakho mnewethu ngithake ngilishaya ikhwela ukuze abantu bezokwazi ukuthi bageze mfowethu unyaka uqala. Yeah, kumele begeza abantu. Ngoba manje abantu abaningi indaba ezitha sinenkingi kakhulukazi labantu laba abakholwayo abathi bamakholwa. Ibona abantu laba abanenkinga kakhulu abaqondi. Uyazi ukuthi indaba ezitha kunabantu abake bakhala indaba ezitha umuntu athi yena uyakholwa. Kodwa umuntu uyabheka unamathunzi. Unezichitho. Izichitho awukwazi ukuthi uvele uthandaze nje udinga into ezokwazi ukuthi ilwe nezichitho. Webona lokho kungaba amanzi athandazela, kungaba amakhambi, kungaba ileyo nto leyo usungayisebenzisa. Ukusebenzisa amakhambi akuyona into eyinkinga. Yabona ndaba ezitha, ngiyabona la ukuthi isiwasho lesimakhuculula. Kodwa ngiyabona ukuthi khona into ezamakhambi. Khona amakhambi. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi siwasho kanjani pho kukhona amakhambi kodwa idedele kunika leyo ndaba ezitha ngoba ukhona umfanekiso oqoshiwe la sichaza khona iziwasho ukuthi iziwasho zehlukene kanjalo nabantu abasebenzisa iziwasho ukhona umuntu athi mina kufanele ngisebenzise isiwasho umuthi angiwusebenzisi kodwa uthola ukuthi ukhuluma ngesiwasho esinayo imithi webona into engishoyo kunjalo kodwa ke sobachazela ukuthi umehluko ku ndaba ezitha umuntu ke manje mnewethu ofisa ukuyithenga imikhiqizo vele lemphelandaba izotholakala bizotholakala ngoba lemphelandaba sike enhlelweni zokuvula ikhemisi lesinto ingaka imikhiqizo ikwazi ukuthi itholakala okusho ukuthi ke uma uyidinga imikhiqizo kwandaba ezitha la imphelandaba izokwazi ukuthi itholakale naye futhi uzokwazi ukuthi umthinte kule nombolo kungabe mhlawumbe indaba ezitha yiphi indawo asebenzela kuyona ukutshela umbukeli indaba esebenzela yona la eThekwini sila eDon House eDon House floor number 3 ku303 inombolo vele izona izolo izinamba beshaya kulezi namba lezi then bazongithola eDon House ku303 indaba ezitha ngikhohli ukubuza masiqala ukuthi undaba ezitha njengoba nje elekelela abantu ngabe mhlambe ushilo ukuthi uyinyanga yanginyanga lokho abakubiza ngogedla uyahlola ndaba ezitha hayi angihloli umuntu nje kuphela uyakutshela inkinga uyakutshela nje inkinga yakho ngikulaphi nginyanga nje mina ngiyalapha ngiyagaya imithi angempela yonke imithi ongayicabanga ngiyayigala ekhaya ngizalwa inyanga vele ugogo wami inyanga ubaba wami wayinyanga udokotela futhi walintshonalanga yabo so nje lento vele isegazini ngizalwe lapha nje kuwena isegazini angizale nayo hayi buke lempunga yesintu asikasawageqa amagula ngoba semuke le nombolo ozibona ziloko ezivela escreen sakho ezakho indaba ezitha uzomthinta kuzona uma ukuthi uyafisa ukuthola usizo nemikhiqizo yakhe ayigaranta awundaba ezitha kuningi ngabe ngiyakukhuluma manje akufanele ukuthi sikukhulume ngoba mhlambe kungagcine kungezwakali kahle kodwa ke kulungile asiqhubeke njalo subscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV kodwa vele abantu abaningi indaba ezitha bayakwazi bayangazi kakhulu bakuhlonipha futhi asuthathe kumfanekiso oqoshe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Inasa ngase ngife